kumele siphile impilo ezokwenza izwe lizahluleke lona. Yes. Amen. Kumele siphile impilo ezokwenza izwe lizahluleke lona ngoba impilo yabantu yethu ehlukile kuneyani leyayo. Uma ngabe thina sizohamba noNkulunkulu wethu elithi yebo lalela ngizwa sisemhlabeni elithi siphila phakathi kwabo siphila nabo sisebenza nabo kodwa inkingi isethele siuhlalo lekhethini khona sesiphila nabo khona sesisebenza nabo khona sesihlala nabo khona sesiphila nabo emndenini kodwa iqiniso lithi thina kodwa thina sikhethile supriest focus sabantu abazuzile uNkulunkulu ulindele umehluko usawulindele namanje ukuthi kubonakala wasakasiza ngiyasiza uma ngathi uyozela ukuthi bazana kulika abathi bekhona nje wona ngenhlaka isaziwabili uhlalo lekhethi kwelo kuzothi bazana sambathi kuhle sibaningi wona siyahamba sonke walitho wakwethu kanjani nje yasoda ndawe kanjani amnje bro kumnandi yabona siyabili umthetho wethu abantu esikhala uhambe sonke siyani angijabona sambili encane manje ngiyabona phambi kwabantu bomhlaba okhethi umuntu wazi ukuthi akabekela ukukhulisa ingane abekelwe ubese uNkulunkulu emhlabeni umuntu wazi ukuthi akabekela thazakani kodwa ubekelwe ukudala umehluko emhlabeni abantu bebona uNkulunkulu emhlabeni abangasabe bembone ngamehlo enyama ngoba ngabona kodwa bebona uhlalo okhethi webona izwi angqondo ngoba sikwazi ukuyiveza lema singalondi bantwana asibekele ukukhulisa abantwana thina size asibekele ukuthi sesigane thina siyiyuni asibekele ukuthi sesigane thina siyizizwe niyezwa asibekele ukuthi sesiphumele eqaleni yami bese sidlule emhlabeni kodwa asibekelwe ukuveza umehluko emhlabeni njengebala niyezwa mzolo sibekele ukuveza uNkulunkulu kaNkulunkulu emhlabeni siqophumlana andikubuthi sasilapha ejesilana sibe shiye siqophumlana ngempilo esiphilile sithobela uNkulunkulu wethu ephila kithi ngomoya wethu ebeka iminyaka yakhe ezweni siqophumlana kuthi noma seko sehluthiwe kodwa ube khona umlando esiwuqophile ngesikhathi kuba hayi khona bake abaphila kodwa bengafani nathi bephila nathi right uba sabathi lethi namandla akushoze bekhona eqala sikathina noma ngakholwanga kodwa kuhle bazi ukuthi ebakhona abantu bazalwane noma bengasakholanga noma bengasamvumanga uJesu wethu kodwa kuhle kube khona ulwazi ukuthi sike saphila nesizulwane esasingafani nathi esasingenzi njengathi esasingaphiliswa wethu ibandla yezwa mfana ukuthi sahamba kumnandi ngoba abantu bahamba uMongcwele kaNkulunkulu nezwi lakhe esenhlizweni uNkulunkulu ayibodwa wami akani uyani ngingasabi usesezaya lesonke yezwa mfana bazothi ngishintsha kuphi endleleni asikaphindele bese siyabona uhlango olukhethiwe olwazi ukuthi kuzodala umehluko olwazi ukuthi kumele uNkulunkulu kumele kade nje besaya phambili beneseka kahle kube kushintsha kubhekana uNkulunkulu uswazana ubaba akasayile useyani ngithatha i-direction kababa yezwa mzala ilapho phela umehluko uzovela khona ujeze abakaNkulunkulu ungadudani nabo abakaNkulunkulu ungadudani
sithatha isikwenzo ohlukile khona kumele sikwenze ezizwa umehluko. Uma singezukwenza athi asikwenze ngoba sisabe ukuthi kuhlukile kokwenziwayo asisole saba umehluko. Uma lokudume kodwa ukuthi siyiphoxe emhlabeni. Kodwa sibe silokhu umuntu akufunayo. Ngoba sizoda umehluko, umuntu ufuna umehluko. Lalela, manje asukutha ngokhetha uKristu purpose abantu abazuzile ukuba bashumayele. Bamemezela ibazalwane umkhosi. Manje siyashumayela umkhosi owasibiza. Ungabi ibazalwane. Ungamemezela ngamazwi ngithi. Ushumayela umkhosi balowabiza. Kanti futhi ungamemezela ngegama. Ungamemezela nabani? Angithi lapho sekufunakala laba abathanda ukuqasha ngokuthi mina ngiwanga ukukhuluma. Angilona iciko lokukhuluma. Noma ngaba usamemezelanga ukhosi owakubiza ngamazwi omlomo uqalethe phambili. Kodwa siyakushumayela ukhosi owasibiza ngegama. Impilo yethu iveza ubuso usomandla. Sisemhlabeni siyibakhe. Kuyezwakala ngizolala. Impilo yethu esiphilayo iveza ukhosi. Imemezela ukhosi. Ishumayela ukhosi. Abantu bebona ukuthi no sinabona sifana nabasiphili njengaba sengisowa. Siwehluka. Ngithanda zonke ngithi ithemba kaNkulunkulu sebenza. Lezo nje. Ithemba kaNkulunkulu ngizolala lisebenza ukuthi ilona ibandla elizowehluka emhlabeni. Ilona ibandla elizodala umehluko kuphi emhlabeni. Ilona ibandla elizobonakalisa uNkulunkulu kuphi emhlabeni. Noma bahluleka laba kodwa thina sithenjiwe ukuthi ngeke sihluleke bazalwane. Sizoba yiyo lento uNkulunkulu ayilindele ngaphambi kokuba sihlwithwa. Akumele sihlwithwe singayenzanga le. uNkulunkulu ayilindele. Singabanga yiyo le uNkulunkulu ayilindele. Kuyezwakala. Kulungile awuphume la ukuyoxabana nabesonto lakho. Ucabangiswa yini? Imehluko. Awuhambi uqonde lo mawuphuma la uye lapho konza khona uyophila impilo endlambazalwane ehlukile engahambisani nenqubo yasesontweni kodwa ihambisana noNkulunkulu wakubiza. Kusiyami. Ngiyathunza. Awuhambi uthi uqhakaza amehlo oshuzana. Ngoba zanelana kunezinto esizenza sesilazi iqiniso. Kunjalo. Ukuthi ngasifuna ukudala okuhlukile esontweni lethu. Ngibaba ngizona. Uthi uyabona umthetho lokhu akwaziwa. Nakungabele ngikwenze. Makithi ngihlala umbhalo uthi kodwa manje ngisaba uqala inenja ngubani ngoba nesifunda nginaso ngingadala okushilo okuhlukile. Yes. Kodwa masuqala ukuthi wena ukhonela ukudala umehluko. Ukhonela ukukhazimulisa uNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna vele okuhlukile emhlabeni ngalo ngaphambi bakhe. Uzofunda ukuthi uqale la uphuma nje uhle kusasa yisona. Yeah. Kubathiwa usakhumbula nje azikile libanda siqhuba kanje. Uthi ngiyakhumbula siqhuba kanje. Kodwa ngiyakhumbula ukuthi uNkulunkulu wena esitaka kutsho kanje. Amen. Kusiyami. Beqala bethu ngelo muntu moya. Hayi okaNkulunkulu kumele ngibe umehluko. Niyazwa ungafuna ukufuna kuthithize nje. Bazomxosha bapha ngoba mzulu. Uma kumele lokho life ukhisho ngezabo. Wokhishela into yodwa ukuthi uvumelane noNkulunkulu. Wenza kusho uNkulunkulu. Wenza ukufuna uNkulunkulu. Osezinawo base ye bathi ngoba phabana nenqubo yami somabaso nosikele. Kunethi sobazalwane. Akumele bazalwane sinemthethweni yama-founders. Noma ngabe iphambene noNkulunkulu wethu. Alinde ukuthi sizomehluka. Ungaphila ngenqubo yama-founder. Uma ukuthi awukwazi iqiniso lokuthi uNkulunkulu ubefunani. Hallelujah.
lakhe. Ngoba vele nawuveza umehluko. Sam. So phosela insalelo. Kube khona ongacishe kumelane nathi. Hlaza nje qele. Sabeza umehluko. Ethi ukhulumeni mayithi siyakhothama. Lithi ibandla sikhothama. Betha bangaqondi bezivulela amabhesi lithi babe ngoNkulunkulu kuthiwa abathotele. Sithi simele ukulayela uNkulunkulu kunabantu. Sam. Ilapho into ethiwa bajabuzulwane iyokwehluka.